Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Mfowethu wami kwenye elapha leli isaka elizithembe kanjena yabona ke ibona inkuxa mina eyithembe ngalolu hlobo kushana ngombala engawugcina ngiselusa kuthi ubukhwebezana my hey yabona umuntu lona umuntu ogibela ithi Sure, mister. Wapi? Angafika. La ngifuna ukutshela ungizwe. Ngizwile ekhuluma ngecoach yami izolo lapha einkundleni zokuxhumana. Edelele. Ethi coach yami angazi noma uthi benja yini. Leya coach self embossed. Self embossed. Cha, akuthi nje ungizwe ukufefekile. Echa, manje ngishayela manje icoach estarted. Yeah. Ayisebona izinto Yabona isikhathi sami ngiphethe hayi ngiyabona amahlobo hayi mahlobo Ipoteka la. yabiza amahlobo ngamtshela o-friend Woody nama stretch belt mayewafuna angani noma sayigqoka lento ekuthiwa yini ikipa izobe beyigqoka eziyimidate ngiyayibona amahlobo ngicela zonke izinto mayifuna ungizwe akana lutho ukuthatha kancane amahlobo kusaba kancane ukhufe phela asike sithi ukhufe phela ukhufe phela ngithi nje wenziwa umzo uphefelezi nina lalani la bafana hayi siphelezele nina hayi ngizela bafana ngishuthi video noma ivideo hayi konakele bathi konakele hayi konakele washo uMankosi wathi sovinjo ulwane hayi konakele bapi laba ka omunasa behleze benomona ngikhuluma kapha ku Facebook bazonyaka bazela kumawona ya bathi thwele bona abatholi ngani abatholi ngani Abatholi ngani? abancane phansi badala umuntu omdala no 43